late Nkosi yami. I think sengi-right manje ekhanda ya. Ya. Hey, ngiyoze ngibe late impela ubhaka. We kusamele ngibhale nale homework yo. Hayi, Wena nje hlezi ungaqedanga ama-homework uzophasa nje mubheka. hawu ma, ngizophasa. Ngiyathemba ukuthi uzojwayela-ke la. Ngathi awukho happy. Nakho la sohlala khona. Kanti sithambile. Hayi ngeke Amanda mfethu ngeke. Ngeke. Hayi azilabalela-ke nanamhlanje lelanga. Kanti liyashisa. Hayibo. Obani-ke lapho? No, ingathi kufika abanye omakhelwane-ke manje. Hawu ma, suqalile usugobhoza iy'ndaba. Hayibo, ngasibana nemali nje. Eh eh ma, usufuna phinde futhi ubaxoshe njengalaba abanye. Kuhlanganaphi lokho ngibaxoshwa yimina laba abanye? Ama wena ma nokugobhoza iy'ndaba. Yazini ngoba ngathi ngijwayela kabhala lapho. Kaloku nginaka la ngijwayela kabi. Hayi cha ma, ngeke angisakuthandi mina masunjena. Yazi we Amanda, ngicabanga ukuthi emini ngihambe ngiye khona ngibabuza ukuthi bawobaba sukaphi. Usufuna ukuya kubona futhi? Hayi bo ma, uhlanganaphi nabo? Hayibo, okahle wena ngane. Hayibo. Sihambe vele Iqhoma zabo ngasibana nemali labantu. Hayi ma, qhubeka uwashe izitsha. Hayi. Musungitshela ngosho izitsha lezo zikuhlulile ukuziwasha wena. Hawu ma, Awubhale lapho uyongiphaphela. Hawu, ngeke phela ngababuka omakhelwane bami abasha. Hayibo. Unenomfana Nkosi impela. Baze babahle. Awufuni ukudla? Hayi sengi-right ma, ayi ngi-late. Ayi I think sengiqedile mina manje. We. Yo, awuhambe, ngibone ukuthi ngisala ngenzani. Bye bye ma. Bye bye. Yebo. Imali uyithathile ngithi? Yebo ngithathile. Hey, hayi bandla. Hayi, asasi. Angikhuluma nale ngane. Sijwayela kabi-ke nayo Amanda uyozosilindisa. Hayibo kodwa phela usesisizile bo sesisasibona la guy ufikile phela akamakhelwane. Nangu game. Mama guys. Yacho. Sanibona guys, sorry nikuba late. Hayi phela Umndeni ufikile. sibone phela sekhona abaqeqeshi abafike. Guys, Ngicazele ngabo. Hayi bo guys, yazi ngimzwile uma ekhuluma ngayo leyo nto leyo. Anginakanga mina nginake indaba zabantu. Ngitsho mkoda ngoba vele kusabhuti yokucele la siliyabheda labafana sifuna information ngawo vele Abafana nje abafana. Hayi bo phela umfana umfana for life. Hayi bo guys, nibhale homework. Sibhalile homework. Mancane homework. Abafethu ngeke beningenize nixoxeke ke nje ngoba sizoqala ukubhala beningenize nixoxe ngokunye abafana nje. Wena into esifuna uyenze ukuthi sitholele Sitholele information information ngaye. Mhlawumbe ngapha. ungcono nje futhi yena. La vele mfana for life. Hayi bo for life. Yes. Hayi bo siya. Information girl. Nawe Zami, Yebo chomi. cela sesikoleni. Hayi bo. Hayi nina emhlola shame. Abafana for life. Siyamthanda. Makhelwane. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Sakubona ngihleli kodwa hey ngithi ngihlale la phansi esihlalweni. Ngiza nezinye iy'ndaba-ke manje. Hayi awuze nazo. Hayi bo, ubonile laphayana phela. Yini? Hayi bo abantu abafikile phela. Hayi ngibonile. Usho makhelwane laba bala? Eh. Ngibabonile. Eh. Ubabonile ngibone izikhwama nje zizinhle. Ungathi nje abantu uyabo nje abatheka nje. Mina ngiyibonanga nje into enhle lapha, ngiyibonanga nje. Akuwona umona kodwa phela nje shuthi ngiyiqabayo ngoba nje ayikho into Hayi enhle shuthi angibonanga kahle phela bengithe phela elentweni ekhethinini. Hayi shuthi sonke besibuke ekhethinini. Nami bengibuke kwelami ikhethini kodwa ngiyibonanga nje into enhle lapha. Hayibo. Hayibo. Hayi ke. Ithini ke into? Soya kobabheka. Kumele siye yazi kobabheka. Sibuze nje ukuthi baqhamukaphi Hayi bawoba. asilapho. Asilapho. Hayibo, mhlawumbe ba abantu aba-right. Hayi asilapho bazosigibela emakhanda phela asilapho. Asilapho. Hayi asiyi. Okay. Ke vele usushilo ukuthi ngasibaphakeme siyofuna nebantwini abaphakeme bazothi kuphethe thina la. Ngibone nje nengane yakhona ngiqale ilokhu iqalaza la iqalaza. Cabanga ngisema-suburbsini la semjondolo so ibona ukuthi kuphethe ba. Abahlale nje kanjalo. Yebo. Yini batshela lo muzi abahlala kona muhle yini? Awuhluli ke lo wami phela ukuthi wena uyi-blocks. Kodwa phela muhle lo muzi nje. Muhle kodwa phela hayi phela nawe ke ufuna ukuthini ngokwami? Hayi asiyeke leyo. Hayi. Kodwa akuhlanga kangaka thina sazi imizi emihle thina. Sazi imizi emihle nje akuhlanga kangaka kuyafana nomjondolo kuphela Hayi ukuthi angeke ngikushiye. Ngoba ungihlalise ngisho awunginikezi ngisho amanzi lawo enkalankala. Bengizokunika ngisakhuluma eshaqisayo nje. Bye bye sala. Bye bye. Ashame. Uzakhulumela nje. Ngisaya khona kobabona. Hayi bandla. Bazophakama la. Hayibo. Bangisijwayeli kambi bona. Hayibo. Nale ngane ayenzi ibuye esikoleni. Ufuna ukuhamba. Hayibo, le ngane kade ivalele ingane. Hayibo. Wesbe. Ma. Hayibo, wayivalela kangaka manje wenze njani? Uright? Ngiright. Yini ndaba? Angikutholi nje kahle emoyeni wakho namhlanje kwenze njani? Ma, mina iyangibhora le ndawo. Ikubhora kanjani indawo? Usuzoyijwayela indawo lana. Kodwa ma singabe sihambe nje phakathi nonyaka ngingavalelisi nawe abangani bami. Hawu, abangani bakho ungabavalelisa naku-WhatsApp, ungaba-check-a nasefonini, ifoni kanti eyami. Kodwa ma ezinye iy'ngane ziyafunda. Mina nje njengoba ngihambe phakathi nonyaka. Lalela mntanami, indaba yesikole nje ayingakukhathazi. Ngikhona mina ngizokufunela isikole uzosithola nje. Maduze maduze uzosithola isikole. Okay ma. Awuthi ukuqaqeka nje kancane ushawe umoya uthathe imali lapho esikhwameni uhambe uyobona ukuthi uthengani noma uthole into yokudla-ke ngoba kucacile ukuthi ngiklina ngedwa ngiyadasida awenzi lutho uyivalele la evalele khona. Awuhambe ushawe umoya, uhambe ufune isitolo. Ngeke ngishawe umoya. Ayi ngcono uvele ushawe umoya ngempela ngoba manje ngikhathazekile. Ngiklina ngedwa la. Hayibo, nayi ingane bo. Wenza njani ukuthi indaba yesikole sakhe? Ngizosithola. Mncane nje kule ndawo. Ngizodlala lo. Ukujwayela ngaphi. Ngathi ngingayi komakhelwane mina. Ngiyangaphakathi inside akasayo nomona wakhe. Qonqo. Ngani? Awusanibona amakhelwane abasha. Kunjani? Ngiyaphila. Igama lami nguZinhle. Isibongo Mpanza. Ngawomakhelwane ubani yena? Igama lami nguPhumelelo wakaMnguni. Phumelele Mnguni. Ngiyajabula ukukwazi sisi. Hhayi-ke wamukelekile-ke endaweni yethu-ke makhelwane omusha. Uzizwe nje usekhaya. Hawu. Ngiyabonga Nkosi yami. Shuthi omakhelwane bakule ndawo nje ba-right, kumnandi nje kule ndawo, umuntu usazophila kamnandi. Kumnandi makhelwane kule ndawo. Kodwa-ke kokunye ngizokuqwashisa nje ngento ey'thize nje ekuhlaleni. Indaba kunobugebengu obuningi yini la kule ndawo, waqala wangithusa manje. Hhayi cha, into ey'ncane nje engasho lutho kodwa yabo nje umakhelwane lo laphayana umgade, umgade sisi. Bengingakababoni omakhelwane mina kule ndawo. Hhayi usazombona umgade, unomona too much. Akafuneli lutho nje, ukubona lutho olomuntu oluhle. Kufanele kube uyena uyena, omunye umuntu cha akakuboni nje lutho oluhle. Ngisho ngisho khona into oyithengayo wenze sure ukuthi uyayifihla, akayiboni nhlobo. Kodwa uhleze ewindini umuze umgade, ungadli ngisho ukudla. Akulokhu nje akunikeza kona noma yini cause nje ayi unomona too much. Kodwa-ke uyigade. Hhayi ngiyakuzwa futhi ngiyabonga ukuthi uzongiqashisa. Mhlawumbe ngisazombona ngoba bengingakaboni Hhayi abantu. khululeka usazombona. Umuntu usafanele abheke manje. Kunjalo. Singakakhulumi nje into ey'ningi, bengicela bandla ungisize ngendaba, yazi indaba yey'kole nginomfana wami la ongakasitholi isikole. Hhayi khululeka. Ufike emntwini o-right-ke kumina uma ufuna into ey'njalo. Iy'kole nje sokuphelezela nje siyobheka iy'kole zikhona around. Hawe ma. Ziningi. Yazi wena Sokukhulumela nje ngikukhulumele ngisho nabothisha omkhulu ngiyaziwa nje endaweni. Hhayi-ke ungisizile wena, ngikulethelwe inkosi nje, yazi ngimdinga umuntu ongangisiza ngalezi nkinga. Hayi, yazi ngiphisa ukuchama kanjani. I-toilet la ekhaya salapha kade livele likhona. Hawu, bengifika nje namhlanje ekuseni. Isangala. Othi-ke ngiyochama. Ave ngiyahamba nje lo. Bese kukhona-ke lana ngoba kusanje ngasekuqaleni nje uthi ngihambe ngiyozichamela. Hlukane ney'ndaba zabantu. Nginakeza. Ngeke mfana, yo. Hayi bangirobha nje mina esikoleni. 60% mina pho. Ombe ngiqhamuke ngakephi? Indaba yami inginyanyisa. Why? So sorry sisi wami. Kwenze njani mfethu? Ukubuza ish inkinga ngidukile. Udukile. Umdala kangaka udukile. Ngiyafika la kule ndawo. Mhlawumbe ngakusiza-ke, okay. La uhlala ngakhona asikho isikole noma isonto. Gama lesitolo mhlawumbe. Ngiyangazi sisi wami mina ngiyafika kule ndawo. Manje mina ngizothini kuwena ngani nokuthi uhlalaphi? Ngiyafika la kule ndawo manje bengifuna ukubuza indlela, ngiphume ngithi ngesitolo singaduka. Uphile lahle ekhanda uduka umngaka. Hayi ngeke bhuti, ngeke. Hayi ngeke. Hayibo, hayi umdala kangaka. Hayibo. Nangomunye lo. Yo, ayibandla. Qola ekhaya. Ngena nkosi yami. Hayibo sis. Seyimisele kangaka. Kazi kiwaphi? Misele. Uyaphi? Uyaphapha wena. Hlezi ngigqoke kanje nje. Uyaphi? Wayilungisa kangaka. Ngiyobheka omakhelwane bami abasha nkosi yami. Songaze uyilungise kanje uyilungiselele omakhelwane. Hawu ma kodwa siyikhulumile-ke lento le. Bese ngavuma yini ukuthi ngizoyeka? Eyi okahle manje ngeke ngisaya kobuka omakhelwane bami. Hayi bo ma uzophinde futhi ubaxoshise. Hayi okahle okahle wena ufuna ungiphatha la ekhaya. Ufuna ungiphatha. Angithi ngiyasho ukuthi ngiyaya khona yini usayikhulumela manje? Hayi, Sise ngizozwa ngawe ukuthi angenzeni. Ngiyaxolisa ngisasho lutho. Hewe ma esikoleni bangirobhani ama-marks ami. Nayo-ke into oyaziyo. Yafeyila kodwa uyathanda ukukhuluma into zabantu abadala. Mama ngifeyile ngiphasile. Hayi ngeke. Mama ubuya ngifuna ukutshengisa iphepha lami. Hayi. Awuthi leyo phone. Bye bye. Mhlawumbe uzobuya ngilele kancane la ngikhathele. Hawu, ngena. Njani makhelwane? Siyaphila njani makhelwane? Siyaphila. Ngithanda ngizokubingelela makhelwane wami omusha. Awu, ngaze ngajabula nkosi yami. Shuthi nje la kule ndawo nabantu abaphilayo. Hayi sinokubele nkosi yami. Hhayi akusho nina ngoba ukhona omunye umakhelwane okhona la endlini. Omunye umakhelwane. Eh. Hey bo, uba lo senesibindi kangaka sokwazi ukufika kuqala ngomakhelwane wakho oseduze ungiphaphela kangaka. Hhayi uzombona nje ukuthi ngimkhohliwe ukuthi igama ubani. Kodwa-ke ngiyajabula ukuthi uthe uma ungibona ngifika wasuze uzongibheka. Oh, ashiye lokho-ke mina igama lami kusilindile ngwakamdlalo wesisibongo ngihlala kule ndlu leyathayela. Oh mina igama nguphumelele ngwakamnguni. Ngiyajabula nkosi yami ukukwazi. Hayi nami ngiyajabula ukukwazi. Hey, siyajabula ukuba nomakhelwane abafana la. Makhelwane, sengiqedile. Ithishu. Hawu. Hawu. Ithishu ngathi uzohlala la. Nangu umakhelwane omunye bezongibona, hhayi cha ninobubele obukhulu kabi nje kule ndawo. Ufunani la? Hayi bo ngizobheka umakhelwane. Hhayi mina nje sengibonga ukuthi nifikile nazongamukela bakithi. Kubonga thina ukukwazi makhelwane. Hayi usabonga-ke bengikudinga vele bengithi uzodlula kwakho khona into efuna ungisize ngayo. Okay. Hhayi ngiyabonga bomakhelwane bami ngokuthi nifike nizongibheka bakithi. Hawu usale kahle ke makhelwane. Awu, hhayi-ke seniyohamba kahle ngiyabonga nkosi yami. Alright, siyabonga nathi. Ningakhohlwa bakithi indaba yesikole. Ayikhululeka soya kusasa lo kusayo. Wazini ngesikole lo? Hayi sohamba kusasa makhelwane ungakhululeka nje. Asambe phela. Iy'kole azokufunela zona. Asambe. Alright, usale. Asambe phela. Kanti ngenzani? Ufunani wena? Wena ufunani? Ubuthe wena ngisize nje la. Hayi bo, mina ngibiziwe wena ufunani? Umakhelwane wami lo. Uthe singezi Yimina nje ngiseduze. wena. Kusho wena Uthe usesingezi. singezi wena. Kusho wena. Wena wathini? Umakhelwane wami uyena useduze. Kumele ngabe ngizile vele Hayi bo, ukuzobona. kahle Hayi bo. nje uxoga. Hayi suka, habe kahleni bo. Nayimhlola yami bo. Ha. Hamba. Abantu amaxoki kambi. Sebhizi unamathele kulo makhelwane nje ufikayo. Naye lo makhelwane ukhetha umuntu wale kude ngila mina. Uzongithola lapho. Namhlanje omunye umuntu, kusasa omunye umuntu aswana amaxoki. Okabi lapho. Nalo makhelwane uyixoki. Ngiyakhetha umuntu wale kude ngila mina. Ngeke nje ayenze leyo nto leyo. Namaxoki. Makhelwane, makhelwane okunuka. Hayi kuzocaca ke mina ophethe la emjondolo. Najwayele ukuphatha le sengithini. Akonze sengithini la. Najwayele ukuphatha le emhlanga la nisuka khona, akonze emhlanga la. Siyanda la. Swana namaxoki. Bona bazongithola kahle. Bazongibona laba. Basalele kulo muzi kodwa nayo ngathi isicabha senyakazi. Sawubona makhelwane. Yibo. Ninjani makhelwane? Manje kwenzenjani? Ngithela ngamanzi. Ngijwayele ukuchitha la manzi, uma unenkinga kangazi. Le ngijwayele ukuchitha khona amanzi, ngcono-ke uma niphila. Indaba? Hawu, ima makhelwane ngicela ukubuza bandla lo makhelwane kade ufike naye la izolo ngigcine ngingakwazanga kwakhe ikuphi kwakhe? Ngazi. Hawu. Ufika ngoku ngoku usuthe indaba njengoba Kanti le ntombazane injani? Awu, Spempa noma usubuyile? Yebo, ma sengibuyile. Uyazi indaba yakho yesikole sengiyilungisile yonke into seyi-right. Sengisitholile isikole. Khona umakhelwane ufikile la, wangiphelezela sihamba sofuna isikole. Uthathiwe ke. Akukho-ke nje ozongihlupha ngakho ukuthi wena awuthandi ukuhlala la kule ndawo noma yini inkinga, inkinga nje bese ngiphathe kambi indaba yesikole. Yonke into seyi-right. Ma ngiyabonga indaba yesikole. Kodwa ma izolo ngithi ngishawa umoya. Kwenzakaleni? Ngicabanga ngivele ngaduka. Hayi bo. Indoda edala kanje iduke emini. Ngalesi sikhathi ngithi hambe esitolo. Eh, ngahlangana nentombazana ngidelelana. Eh, yes Nkosi yami, shuthi ke uma sesikoleni kuzofanele ngikuphelezele ke. Hhayi kuyacaca. Uma ungaduka emini udukiswe esitolo sila eduze. Hmm? Usa-right? Ya ngisa-right. Beka-ke lapho ngizowasha. Awuhambe uyobheka ngale ama-uniform ukuthi asa-right nilungise kusasa esikoleni. Nami sekuyavuthwa la. Nalesitofu. Azongisiza uZinhle bakithi ngesikole. Uthi ngivala amawindi ngapha. Hayi bandla. Indaba. Anokuthi manithola abangane ningathola amaxoki. Indaba usho ngani manje? Semjikele ozinhle phela manje udume nomakhelwane abasha basemhlanga. Akazi ukuthi njengoba bela chaza ukuthi yona leyo mali kade beyisebenzisa isiphelile ingakho sebebuyele esiyanda. Hawu usho umakhelwane lo la? Hayi bo mazama zama nje ungamnaki mzibi. Ngimzibe kanjani bengibasela? Hayi bo. Bengazi baba mina. Ma zama ukubaziba nje, yenza ngathi Hhayi. awubaboni. Zama ungaseleki nje. Hhayi ngeke ngikwazi. Focus ey'ndabeni zakho. Okay, ngizozama. Hayi bandla. Suyabapopola baze Bazoqhebula bekubone. namanje. Bazongithola la batshela. Ma awukahle. Ngiyeke Amanda. Ngiyeke.